Izwi lakho Jesu linamandla, lingumlilo oqothulayo, liyaphula liphumzisa izibane, akukho mnandi kodwa kwenzela ukuthi mase kwakhiwa indlu kamoya ungezwakala imsindo nasando laphuki, ngoba inkosi isinike ithuba elanele lokuba senkwalini. Umoya Ingcwele waselekelela sabekezela masibazwa, sibunjwa, sakhiwa, kungekho mnandi enyameni nasemoyeni nasenhlizweni yomuntu. Kodwa inkosi isuke ingenandaba ukuthi kumnandi noma kumnandi, into eyifunayo isuke ifuna into eyifunayo ngomuntu. Hallelujah. Sisesibhedlela siyelashwa. Amen. Asipotozwa obheka noNaido, asipotozwa oDr. Ndlovu, sipotozwa izandleni namunxeba. Amen. Jesus. Sikudlwa ilowo nohlangothi olunembobo.
Jesus. selashwa ngemivimbo ewu-39 alinywa yona emhlane wakhe. Ilesi sibhedlela esikuso bazalwane. Khuluma iqiniso ngikuJesu, akekho udokotela okwazi ukuphilisa umuntu. Amen. Alikho iphilisi elake laphilisa. Amen. Kezwe kuthiwa yiphilisi. Amen. Ayikho inyanga ekwazi ukwelapha umuntu. Amen. Akekho umthandazo okhiphisa uwasho esikwazi ukusiza umuntu. Munye umuntu othe nginguJehova okuphilisayo, and usiphilisa ngezwi lakhe. Inkosi isigilela amalumbo kuleli viki eliphela izolo, yaletha abantu abagulayo, abanezifo ezingelapheki, yabaletha la. Sahlala nabo ngomsombuluko, yenzeka indaba ngoLwesibili, bafakaza ngoLwesithathu. Haleluya. Asiphakamisi bazalwane abantu, kodwa awu wema Mchunu, where are you? Awuphakame nje uthi ngizomthengela iCox bazalwane. Awuhambe nje ugibela ngala wehle ngala ubuyele lapha. Amen Jesus. Uyihambele futhi uyohlala endaweni yakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Yazi ukuthi ngimthengele u6 inch. Leya Cox elaligqokwa oma bethu. Owawuthi uma uhamba kuze kuthi phela, kuthi phela. Ngenxa yokuthi yinde lento. Lo sisi wami omncane basalwane ubegula lento ecasulayo. Amen. Mangihlangana naye noma ikuphi uthola ukuthi nje uyagula. Azagoba athi ngimtshelile ngathi bengiyinengwa lento kuyiyo. Nginganengwa nguye, ngicasulwa yileli demoni elidlala ngayo. Hawu bakithi lo muntu ngishadele umuntu umuntu omusha. Manje usenokeswa manje ilomoya ongcolile. Kodwa okumnandi bazalwane, uyazi ukuthi uphiliswe yini? Ukhuluma iqiniso. Wathi nje nginenzondo kazikeli. Okokuqala uhlukumezekile emshadweni, eshade ekholo. Wahlangana ke kuthiwe yini ukushayisana kweimoto. Hey sanubuzana ke. Yena ke waba beyond ukurepair. Manje usele nenzondo. Babuye ke wehlelwa esinye isiphi sokwakha umuzi owu10 rooms. Uyaphuma kuwo, uyaphuma kule age akuyo, uyaphuma. Kuthiwa mayofuna akawufaka amasondo. Usho ukuthi ke wabhubha ke. Kodwa into emelaphile ukufika kuxoxwa ngoIsaiah 45. Kwalapha nale ndodakazi yomfundisi waseFaith Mission ebinokhovana. Phela ngizothi uCovid lobo umphethe kumlalisa sibhedlela kathathu ngonyaka evale kumoya athi ngizogaspa emsebenzini. Wafika kuJesu. Into nje inkosi especialize ngayo kule fasting ukuthi ibangula impande
yobubi bonke, inzondo, amagqubu, noma bazalwane singaphika, kodwa ukugula kusuke kulandela isono. Angithi uJesu ethi ungakhathazeki, wena ukhathazeke, isono leso, ngoba uphambana nezwi. Into zonke ke lo oyindodakazi yomfundisi abenazo, uzalwa umfundisi. Uma abazali sebehambile uphendukele emadlozini, kusho ukuthi ushunwa abangani manje ngoba abazali abazange bamyise emadlozini. Usanomsamo. Angithi amantombazana senemizi manje, usakhuluma emphepheni, uchitha amagazi manje. Kwasho ukuthi uJesu uthi ngizokulaya, ngizokubeka phambi kwamehlo akho. Jesus. Wahlupheka, usebenza kahle, uhola kahle, unemoto yakhe, unomuzi wakhe, lo asewuguqule waba umuzi wama-altari ey'thombe. Njalo wenziwa ukuthi uya-afforda, ngoba izinto ey'ningi ey'xabanisa abantu noNkulunkulu. Ngiyamxoxela ngikuJesu, ungenayo imali ngaba wenzi kanje. Izinto ey'ningi nje ezenza abantu baba babhamuza babe ngaka ukuthi I can afford, ngiya-afforda. Nayo le ngane yomfundisi ixabane noNkulunkulu wase wayivala umoya, ibulawa ukuthi nje iyasebenza kahle, iya-afforda. Hayi, ngiyakuhlebela nje, ngesikhathi uhlupheka ubumesaba uNkulunkulu, usebenzisa imali akunike yona, uyisebenzisa ngokukhulu ukucophelela nokwesaba. Waseqhubeka ekuthelela, wakuthelela namhlanje. Angixoxa ngedimoni lokuthi ngiya-afforda, angiceli lutho lwamuntu, ngiyasebenza, ngihola manje, ngihola imali. Salwane, ukwesaba uNkulunkulu kukusiza ey'ntweni zonke, kunesethembiso salokhu kuphila, nokuphila kwezweni zakhe. Abantu abaningi baxabana noNkulunkulu ngazi iy'busiso. Ngesikhathi nje usahlupheka nawe uyazazi, ubumkhonza uJesu, umkhonze ngathi awunangqondo. Hey, wabusiseka, wakhaba nje shuru. Hayi bazabona ngikho lapho, kodwa bengibonga uJesu ngokuphila kaSisithandi, isiguli esaziwayo enquthu. Nomalanga lo wangena kuleso simo, bakhuluma abazalwane mangemhlanganweni ePretoria, hamba nje ngonwabo. Ngiyakwazi ukuhamba njengawe Sisithandi, hamba, ngiyakwazi. Bese-ke angithi abazalwane abantu abakhuluma baba amadlabha, futhi bona laba, uyabona laba abafana kukhona laba bakubanolelela kulindwe ibhasi kuyiwe emhlanganweni kuyodunyiswa. Basebethi ufisa kuphi, uyaphi emhlanganweni mayigula. Ngiyezwa kumfunzana khona lapha, ngiyezwa. So sifike emhlanganweni umuntu useyavutha, haleluya, praise the Lord, amen, amen. Nithomthini makunje, bathi abanye siyakuzwa
Zincane izinto engingazazi emhlabeni bazalwane, zincane. Ngeke ngiqamba amanga ngithi ngake ngaphuma ngodonga, ngeke ngiqamba amanga ngithi ngake ngaphuma ngeroof, ngeke ngiwaqamba amanga ukuthi ngake ngabona uSathane eshada. Sake savakashela omunye umfundisi sahlala equthu, yabona ngithi abantu bayasazi iceleni eza ngeenjongo zakhe. Wathi mayifika ukuthula bazalwane ngithi angize la, angimazi ubakuMadlala, ngizoqala ukumbona. Qamba amanga, qala ukumbona, ngihlangane naye emkhathini. Hayi ngikhuluma iqiniso, ngihlangane nobakuMadlala emkhathini elaphaya kuthiwa uzoshada uSathane. Mina ngizobraywa nobakuMadlala, sengithi angizombona singakahlangana emkhathini sibraywe. Wathi ubakuMadlala ngithi naye niyamazi ukuthi umuntu ovela ayikhulumela, wathi uyobraywa wedwa. Kanti umfundisi uyiphathelwe indlala nje uzokhuthuza abazalwane, and wabakhuthuza. Hallelujah. Bengixoxa nje mina ngeyithanda indaba iyona nto engiyithanda ukuphilela yona, ngikhuluma yona, kodwa hayi lezi eyibhubhisayo, ngikhuluma lezi nje. Ngisho ukuthi zincane izinto engingakadluli kuzo. Ngeke ngiqamba amanga, senake ngafa ngabuye ngavuka ngabona utshani obuhlaza nezihlahla hayi. Kodwa ngixoxela abazalwane, kuncane engingakakuboni nengingakadluli kuqo emhlabeni. Haleluya. Siyamdumisa uJesu, usenzele izinto ezinkulu. Igama lakhe lifanele udumo. Ufanele ukudunyiswa ekuseni, adunyiswe lize liyoshona, adunyiswe phakathi kobusuku. Yikho bazalwane ngingalali ngamaphijama. Hayi anginawo. Ungakhathazeki wena oba yidangalazana ebusuku. Angithi umuntu wesifazane uma iphulukile uba ingqanga nje. Makhathazeki, ngisho ukuthi angikwazi ukufaka ibhulukwe nasebusuku. Amen. Angikwazi ukulala ikhanda lami ngingaligubuzele nasebusuku. Amen. Ngoba bonke nokusho kwezwi manje enkonzweni ke at least ngingabeka ke noma iriphinyana ke. Wena mamadala ususho ukuthi angimbozi ikhanda ubusuku nemini. Hayi mina ngumuntu otshelekayo, ngilula kabi, ngidelelwa na ingane encane inamandla okungidelela. Ngingazondi ngoba sengiyamazi u66 ama-Psalms ukuthi uyena owenza abantu bagibele phezu kwamakhanditha. Abuye asidlulise emlilweni, asingenise emanzini bese sikhiphele ebuseni. Mina bazalwane ngidelelwa na ingane esacelile iyakwazi ukungidelela. Mhlawumbe ngixoxa la ukuthi ngafika la ilindelani kwenye inkosikazi yayikhansela, ngafica ingane bazalwane senamazinyo obisi, ngihamba nomamkikaba sahlala ke silinde unina ethetha amacala. Unina wasebuza kuyingane wathi kuyidlela uswiti wakho, kwathi gogo Kikaba, kwathi
Hifito. What? Shakaini. Kwangibisela impilo yakho kanje. Kubuye kuyihambele kuhamba ngithi uyabona ingane ihlala iyaluza. Kubuye ukukhumbula ukuthi unini ujwayele ukutshela abantu abaqulisa amacala njengekhansela hlaka sekanina. Okuyingane akwazi ukuthi kusuke kuthiwa ukuthi gogo kikaba hifito. Put Shakaini. Masekuhamba ke sekuqedile kwaze kuthi ngizoniphoqa nihambe kancane. Kangazi mina ukuthi mawuthi yakuphoqa usuke kuphoqela ukuthi uhambe kancane. Uyabona mawuphoqwe kahle uyawuzwa ngathi nezinto oyigqokile ngathi zimanzi. Awucabange kutshelwa into esancela ithi ngizokuphoqa uhambe kancane. Isho ukuthi uma izwi likaNkulunkulu selihlala kuwe uba naleso sibusiso sokungasali nakulezo zigodi uphumele ngaphesheya. Haleluya. Hayi bazalwana ngandi kakhulu ngiyambonga uJesu. Angithi angizili uzoshumayela. Mina ngixoxa indaba. Ngicela ke sixoxe le ndaba ekuchapter 18 kuSamuel wokuqala. Sithathe lapha ngenxa yesikhathi. Sithathe nje uverse number 5. uSamuel wokuqala isahluko sika 18 uverse number 5. Lingumlilo oqothulayo liyayephula imisedari liphunzisa izimbala liyahlaba nalo izwi angenqotshwe bazalwane sinemvelo kaKristu sine-DNA kaNkulunkulu. Ngicela ukuphinda sinolibofuzo thina sonke sesingene ebandleni lamazibulo sinolibofuzo lukaNkulunkulu. Sinemvelo yokunganqotshwa. Uma sibhekene nezimo ulwela ukuthi unqobe okubi ukunqobe ngokuhle. Unqobe okubi okuza kuwe wena ukunqobe ngokuhle. Ukwenza lokho kuze kube segazini. Ukunqoba intempi uyinqobe ngokuhle. Haleluya. Manje ke lana ngicela sibheke uverse number 5. Uthi uDavide waphuma waya nomaphi lapho uSaul emthuma khona. Waziphatha ngokuhlakanipha. Ngiyalithanda leli lithi waziphatha ngokuhlakanipha. He behaved himself wisely. Ngisho ke lo musho ngenxa kaSister Philey. Ngoba laba abakhuluma isiNgisi Nkosi yami yazi bayancisha inkonzo. Akasekho nje ufuna ukuhlala eduze kwakhe bakithi. Selokhu eqwaba ukuzwa ukuthi kuthiwani. Haleluya. Waziphatha ngokuhlaka. Sivumelane sonke mthandazweni eDandi
ukuthi u2025 unyaka wejubili, unyaka wenala, unyaka wokuphila, unyaka wokuthi sizuze okuningi sisebenze kancane, unyaka wenjabulo. Haleluya. Kodwa kukhona izinto uma sizongena kulesi simo okudinga sivula amehlo siziqaphele. Uma uthatha uhambo lokulandela uJesu, vele usukuqalile ukumelana nombuso wobumnyama. uDavide icala lakhe ukuthi wavele nje wazalela ukuba inkosi. Noma wayengaqondi lokho ngoba noJosefa wayengaqondi, kodwa kubonakala kuhambe kuvele ukuthi lo muntu umuntu osandla sikaNkulunkulu siphezu kwakhe. Ayikho into ezomgqiba. Manje sekuliwa-ke noGoliath, ama-Israyeli abhekana namaFilisti. Ngeke ngilande yonke indaba. uSawuli uyabaleka kanye nempi kaJehova bayocasha, ngoba nasi isiqhwaga siyaqanasa sithi khiphana oyedwa nje. Uma ngehlulile siyoba zigqila zenu, uma ngimahlulile noba zigqila zethu. Isiqhwaga sigqoke insimbi, sineminwe 11, sinenzwane ezu11. Yinto nje umndodoshiya nje wombhodobhodo nje. Manje kwasho ukuthi nangu umfanyana obomvana owagcotshwa uNkulunkulu eselusa izimvu nje, kanti namanje uselusa izimvu ngoba phela mncanyana nejazana elinuka umquba. Bazalwane, kanti amafutha ophondo lukaSamuel awela phezu kwakhe. Wayesefika uDavide ethi uzokwenzelwani umuntu onganqoba lesi siqhwaga? Kwasekuthiwa ayi, ake sitshele inkosi yasithi ungumfanyana nje wena unje abakubo. Ubani wazi abantu bakubo? Obani abantu bakithi? Bavuka baba against umfowabo. Wayeseshilo lo oyithethu negunya lokukhuluma, ngoba abantu bakithi bakhona abazitshela ukuthi mina nje ngizosha. Phela uma ngesaba mina ngizosha, ngizomtshela mina. Yini usena ushimbu izimvu ikababa uyayiphakamisa wena, ugivwa umuntu ongabuya encourage, kodwa uyena udiscourage. Wasethula uDavide wathi hawu, ngenzeni, ngoneni? Bekuwumbuzo nje. Kwase kusho ukuthi-ke uSawuli ukuthi umgaxele iy'ngubo zensimbi, ngoba ngeke abhekane naleyo muntu engemphethe iy'ngubo zensimbi. Bamgqokisa-ke uDavide, wathi ususa unyawo, wathi hayi, ngikhumbuleni lezi ziyangisinda ngoba ngikaze ngilinge. Sakuthi-ke bazalwane, mangabe eyobhekana noGoliath, uvela uthatha nje isilingi nje, uthatha into leyo yoshaya inyoni. Uyayibona into yokushaya inyoni, umahluko uxosha amathe u5, kanti uthemba uJesu idwala laphakade, kodwa lamaphisiza namahlanu ngenxa yamanxeba agwazwa wona nelikhulu ohlangothini. Uthatha lamatshe awu5.
wazi ukuthi uma ngingedwa nginoNkulunkulu ngingangaba izinkulungwane. Wazi uGoliath wathi ngiyinja yini ukuthi ningikhiphele lo mfana nje uzake ngesilindi nje kanti ngiyinja yini. Wayesethuka uDavide akaphendula wathi wena uzakimi ngenkemba uphethe umkhonto uphethe incula kodwa mina ngiza kuwe ngegama. Haleluya. Anginomkhonto, anginancula, angina AK-47, anginalutho, anginabhomu lebhodlela kodwa ngiza kuwe ngegama likaJesu waseNazaretha. Wesa uGoliath angithi uyazi ukuthi khona ezokudubula ngesilingi uzokudubula apha nje ngoba insimbi yonke indawo kuvela amatshe. Wena wabona laba basendiya begqokile befihle konke kuvela inhlamvu zamehlo ukuthi ngibona indlela. Kwasho ukuthi bazalwane umuntu oyedwa onoNkulunkulu hayi masigadla asibhayizi. uGcobo lwathatha itshe la esilingini lwaliqondisa la insimbi ingekho khona. Amen. Ayispa isilingi senyoni. Jesus. Amen. Jesus. Jesus. Sonke sikhaka sonke wakhala insimbi kwawimkhonto kwawingcula sekusebenza igama. Haleluya. Manje ke abesifazane basuka base bashilo bathi ifanya lencane balibongela wakwasuka uSawuli lapha kade eqashe khona wathi ho sekumsilela umbuso kuphela ngoba besifazane bathi uDavide uSawuli ubulala inkulungwane kodwa uDavide ubulala inkulungwane eziyishumi. Yavuka ingqondo kuSawuli. Wathi kusho ukuthi vele useyinkosi, vele useyinkosi. Kusukela ke ngaleso sikhathi uSawuli waba isitha sikaDavide. Noma phi la yemthuma khona wayemthuma endaweni lapha sikhona ukuthi kunengozi. Haleluya thandani. Noma phi lapha musakhona umusendaweni azi ukuthi inengozi. Kodwa ngiyawathanda amazwi isibonakaliso ukuthi waya noma ikuphi la uSawuli emthuma khona waziphatha abantwana bakaNkulunkulu waziphatha ngokuhlakanipha. Ngeke nasiyakhona ngikuxoxela indaba khona isalukazi bayasazi abanokuthuka kumncube esasetshenziswa uNkulunkulu singazingalusese singazinandesiki sathi base sizama indaba zaphezulu bese sithi amen. Naye mungane kusana ukuthi ngeke ufike la siyakhona ungakwazi ukuthi lolu uhambe siluhambayo udibuziphathe ngokuhlakanipha. Amen. Awuhambi njengesibula uhamba ulalela yonke into, uhamba ubuka yonke into, uhamba ukhuluma yonke into, uhamba uxova yonke into. Mawuhamba lolu hambo unyathela njengekati eliqothela inyoka. Amen. Uziphatha ngokuhlakanipha.
Nkosi ayisize ngihlale phansi ngoba kusazoshunyayelwa. Haleluya. Abazalwane bavele baqaphele nje lento yobufebe. Ungibone ngiphinga noba, ungibone ngenzani. Asiyene encwadini kaPetru. Qoqa inyawo zakho wena uhambe ngathi unamamatha. Izwi lenkosi elisho njalo usuhamba njengomuntu onenyawo enganayicathulo. Uhamba ukuthi awonke amabibi endlela. Behave yourself wisely. Asibhekeni incwadi kaPeter abazalwane. Incwadi kaPetru. Isahluko sokuPetru uqala isahluko sika-4. Khona ke uzofika la siya khona. Kodwa ziphathe ngokuhlaka. Ziphathe ngokuhlakanipha emsebenzini, uyiphathe ngokuhlakanipha esikoleni, uyiphathe ngokuhlakanipha kwazibambelene emgwaqeni. La ngibhusha khona utshani bese ngiyalala. Sokufonela maqhamuka imoto kahulumeni. Kri. Vuka. Hayi mina ngixoxa kulaba ababhusha imigwaqo beqasha uhulumeni laba bahola leyamani njalo ngenyanga uyayibona. Bonke balala phansi kwezihlahla. Bese betshela lo osekuqaleni ukuthi mawuyibona imoto iza ubosifonela. Kri. Nakumlungu. Gubu. Awumanje wathula awubazi ngakini kanti. Hayi uyibambela ugcwele lonke izwe. Ibisidlula imoto bhu. Hayi bonke bayasebenza. Iyakunika impumelelo kulolu hambo ukuziphatha ngokuhlaka. Asiwafunde lamazwi. Siqale kuverse 14. Uthi uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu ninjani bazalwane? Ninjani? Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu. Kanti umuntu uyethukwa ngenxa yempilo yobuKristu ayiphilayo. Kodwa kuthiwa mawethukwa ngenxa yegama likaKristu ubusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwakho. Haleluya. Isibusiso ukuhlushwa ngenxa kaKristu. Ukuhlushwa ngenxa kaJesu, uzikelwa, ufunisiswa, ucindezelwa, unyinywa, kodwa unganyinyeki, ubusisiwe. Kodwa ke ngicela sikubukeke nalokho okulandelayo. Kuthiwa mawuhlushwa ucindezelwa wenzeka zonke izinto ezibuhlungu wethukwa ukanjelwa amanga ukuze izwe lazi ukuthi noma eshumayela kangaka kodwa unje izwani ngami mina ngihlale eduze kwakhe. Zazinjalo webazalwane indaba zami ngishada. Zazinjalo kwasetshenziswa umuntu owayeseduze nami ukwedlula uma omzalayo. Futhi wangitshela uma ubaba uMadlala kade yekuye ethi uNkulunkulu uthe angishade nofisa kuphi. Uyaxoxa kuba uMadlala late uthi wathi lo ma uma lento Madlala ingavele enyameni yakho, ingavele enyameni,
uNkulunkulu uzoyenza. Siyazi bazalwane, uzoyenza ngoba uNkulunkulu wamisa ulwandle, ama-Israyeli ahambe emhlabathini omile. uJoshua wamisa ilanga waze waqoba izitha zakhe. Asilaleleni-ke, wasuka lo ubaba Madlala wahamba wabuyela eNquthu, wasuka lo mzalwane, imvuselelo yayiseHammersdale, wafika ejikile engadlalile. Wathi ufikile, akubiza ngegama, ufikile ubongani la ku. Kothi mina bafikile. Wathi lalela la, fisa kuphi. Kusho umuntu bazalwane ngisho emotweni yokuqala uJesu wangipha yona. Uma wami wayihlala ngemuva, lo mphefumulo uhlala la. Baze bathi abantu, uma ubona ufisa kuphi uzobona uSorenso. Ngimhlonipha, ngimfice ekholo, ngamfice ensimini ewuma. Wathi lalela la, fisa kuphi. Le ndaba yakho nje, wathi nobongani, wathi ngizoyilwa, ngize ngiyilwe nangenyama. Ngizoyilwa ngize ngiyilwe nangani. Hayi, inkosi yamqasha. Inkosi, angithi manje sengiyazi ukuthi inkosi yamqasha. Yathi ke ngena naye eringini. Kwanjalo-ke bazalwane, kwaliwa. Kodwa nayi point yami kule ndaba mamgidi, ngiyabona usulalele engathi ususezulwini kanti vele ukhona. Bazalwane, zathi maziduma, athi lalelani, mina ufisa kuphi ngiyamazi. Ufisa kuphi? Ukhiphe isisu. Hayi ngiyaxoxa. Ufisa kuphi? Kwaqale kwathiwa njengoba ngimthakathaka, ngiyamazi umuntu okhulela nakini, ufikele nakini, ngiyamazi futhi into ezophuma emlonyeni wakhe lonke ibandla national lizoyikholwa. Athi ingane ashada eyimithi yabolela eswini ngendlela abuthakathaka ngayo. Ingane angithi okwesibili lokho sekwekwavela ukuthi sengishadile, ingane sikhona. Indaba ixoxwa ku-Good Friday, emenyiwe ezoshumayela. Kodwa wafika waxoxa indaba kuthiwa baze bathi abantu ePhasikeni, asizile ndabeni kaMadlala nofisa kuphi, size ePhasikeni. Wasuka umfundisi waleyo ndawo emva kwePhasika esezwile ukuthi sengizele. Wafika ezobona ubaba Madlala, wathi haleluya, oh amen, ngena ncebe yenkosi. Sizwile baba Madlala ukuthi senandile, sekukhona indodana engakashoka ukuthi bolele eswini. Wangena-ke wayohlala-ke, baxoxa-ke nobaba. Kwasho ukuthi bazalwane, ngase ngiyindilingana nami njengoba ngiyiskelethonyana nje. Ngangena-ke ngiquphethe i-tray, isazomnika ama-status. I-tray lihamba kude, mina ngile i-tray lile. Wasukuma lo mfundisi wathwala izandla wathi, Nkosi yami, ubani ongiqambisa amanga? Waseke ucaca ukuthi ayibonelanga eswini, ayikho. Ngoba uNkulunkulu uma enza izinto zakhe akabi late, akabi early.
ngahlala emshadweni 3 months ngingenalutho. On the 4th month kwahlala umuntu kimi. Ngishada ngoMeyi, ngithola umntwana ngoMeyi. Kusho ukuthi ke mangashada ngimithi ngangizozala ihashi. Hayi msana uphatheka kabi. Hayi umuntu. Waphuma mabonele eswini. Kwaba intombazana, waphuma mfana wabantu. Mabonele eswini, umfana wabantu. Nakho-ke kwavele kwawuyise ngekhanda. Kodwa umfana wami ngempela. Mfana kwawuyise ngekhanda, kwawunina ngomzimba. Ziphathe ngobu. Asikwehlela lezi zinto. Kanjalo amanga, hlanjalazwa, khulunywa kabi. Ukuzuma uZulu njengoba behlale besiphathela amakabishi. Kusho ukuthi bayamthanda. Bese behamba bayoqova. Ngizobona ngekabishi lingasafiki. Angena undaba ezitha ngithi ngalungena kucacwa namakabishi akhe. Angena manje. Awuyibonge ndaba. Hawunkulu. Lo phakelela ibhodwe athi ibambe ngakho. Usazocinga futhi omunye. Cinga omunye. Into eyenzekayo le ayingenzeki ngoba ngonile. Angenzekelwe ngigilwe ngenxa kaJesu. Hallelujah. Verse number 15. Kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu makangabi namashoni. Kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. 17. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kabani? Webazalwane ngicela owazela yavuke. Kanti lezi zinto asizuqala lapha ematsheni eThekwini. Lezi zinto asizuqala lapha la kushaya khona ingoma. Sizoqala phi? Zizoqala la. Ukuthi kube khona abantu abafuna ukungcwaba abanye bephila. Kodwa kuphuzwa isizwe esisodwa. Kulalelwa umyalezo omunye. Kodwa abanye banenye imission yokugqiba abanye bephila. Ukugqitshwa unoJesu. Lalela, on the 3rd day uzovuka. Uma lezi zinto zikwehlela ngenxa kaJesu ugwatshwe. Kuthiwa ziphike iqaphuqaphu zeyintshumayelo zakho uqhitshiwe. Ungabi namahloni. On the 3rd day you shall rise. Hallelujah. Ngeke kwenzeke into uJesu adlule kuyo singadluli kuyo. Kodwa kuthiwa akube ngenxa yakhe. Hayi ngenxa yokuthi wena wonile, ngenxa yokuthi wena uyantshontsha, ngenxa yokuthi wena unamanga, ngenxa yokuthi wena uyafeba. Bese abantu beyikhuluma lezi zinto bathi mayizule yongena nami ngongena. Awungabi ngoba wenzile. Kodwa mawenziwa lezi zinto ngenxa kaJesu ungabi namahloni. Hamba ukhiphe isifuba. Hamba ukhiphe isifuba. Khona leli verse engilithandayo elithi angabikho umuntu ohlupheka ngoba esigaxa babuku verse number 15. Ngoba singafika 15 simeqile
Ngicela sonke simfunde uverse 15. Makungabikho ngokuba ohlupheka ngokuba engumbulali. Sasizokukhe asime lapho. Umbulali sesiyazi manje ukuthi akusiyo umuntu ophatha isibhamu nkemba. Uzonda. Uma uzonda umbulali. Akekho umbulalo nokuphila okuphakathi okuhlala kuye. Uma uzonda. Into ekudlulisa kalula enzondweni kuze kuyophuma lo yamongo wenhlungu. Ukwazi Isaiah 45 verse 7. Imina awucela bafunda ngesingisi. Uyabona mayinkosi konke ngaleli verse uzodlula kubantu abakugilayo nabakugila. Bawami mama Mathenjwa sithandwa sami mayinkosi konke ngaleli verse uyophuma isidalwa esisha abantu abakwenzanga lutho. Ngicela kube khona ufunda ngesizulu ufunde ngesingisi. Uzosebenzisa uphopho ngendlunkulu. Isaiah 45 verse 7. Yimi angenza ukukhanya. Imina owenza ukukhanya. Ngidala ubumnyama. Ngidala ubumnyama. Ngenza ukuthula. Ngiyakwenza ukuthula. Ngidala okubi. Ngiyadala okubi. NginguJehova wenza konke. NginguJehova wenzayo konke lokho. Wesidudla sana ekhaya webaba uDlomo. Isaiah 45:7. Yikho Paul ethi yonke into yangehlelayo yonke athi yagcina yaveza ukuqhubeka kwevangeli. Ngoba ngangiboshwe nabo esitokisini enqabeni. Usho njalo kuFilipi 1 verse 12 uthi sathi siboshwe sonke sisesitokisini. Basho nabanye bathi kodwa engalo ibopho engalo zingenxa kaKristu. Base bedumisa uNkulunkulu khona lapha esitokisini. Amen. Ake sithandaze. Verse 7 asikhonze. Isaiah 45 verse 7. I form the light and create darkness. I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. NginguJehova okwenzayo konke lokhu.
ngihlangana nesikhathi sobumnyama wena Nkosi okwenzile. Sho njalo ivesi eMahubeni 39 uthi uDavide ngiyathula Jehova kuwuvula umlomo wami esimene esinje ngoba wena Jehova okwenzileyo. Ikho-ke ngawuvula umlomo wami. Kufomuntu anguvula umlomo wami. Uthola ingane sisinomonde ayiboni engayikhulumi sekuvela inkazimulo kaNkulunkulu seyiyaphelisa. Uma singakafika ekuphileni Jehova ngiyathula nguvula umlomo wami. Ubani owenza imungulu, ubani owenza ithulo, ubani owenza ingingingi eyifana noMose abathi mabethundwa bathi nginamalimi. Athi uNkulunkulu ubani owenza ilimi zabantu abangingizayo ngoba senziwe nguye. Amen. Uyazuma inkosi kufida ngalelizwi uzodlula wemama umshengo uzoyeka abantu ngoba njengoba ubabamba kufanele njewa awuyingempela ezulwini bazalwane le ndlela esilandela uyensindiso. It's about forgiveness. Amen. Akazukufa uthi semthambile futhi yabona kwavuleka imbotshana encane ngadonsa umoya wamemeza wathini angiyeke ngoba ngifuna ukubona ithubani wathi Jesus kanti usisulele ekamelweni eliseduze kuphu wavuka bonke abantu yeke indoda yayithunywe inkosi suffocate ngokucamela. Inkosi yazi njani ukuthi akazukufa? Ayayazi. Namhlanje ugijima zonke inkani usetshenziswa inkosi mangathi akusukuma abantu la endlini most omakoti abeza ngaye kodwa wayedinga aphume phansi komcamelo. Amen. Izulu lizomgoba Jesus. Ungakhahlela uphondo lamafutha ungalithambela futhi kuya ngokuthi wenza kanjani nje. Abanye balikhahlela uma inkosi izobagcoba bagxuma uhafu bathi mina ngenziwa kanje ngeke ngilahlekelwa malungelo wonke mina abanye bayalithambela baguqa njengoDavide bathi let your will be done. Hallelujah. Akababikho umuntu bazalwane ohlupheka ngoba engozigaxa ezindabeni. Unyaka weJubhili kodwa ungenzeka kube ngoqale kusekile wena. Uzuthi inkosakazi bayibathi abanye ingani ngiyakukhokha. Bathi bayakhokha kweshumi. Yini izinto zami ngoba ngiyakukhokha. Uyabona uphimba lapho nje okweshumi akukaze mkhokhwe okweshumi kuyangeniswa. Ngeke ukhokhela uNkulunkulu ngamkhokhela kanjani uNkulunkulu? Kuyangeniswa endlini yengcebo kube ukudla. Endlini yengcebo kube ukudla. Bese kuthi abangenisayo kuvulwa amafasitela bathululelwe kunokwanele. Kusho ukuthi kuzophinda ukuthululwa ngonyaka ka2025. Hallelujah. Uyazi uma abafundi emva kokuvuka kaJesu mawubonolele eduze kwakho umvuse ngiyazi kuyashisa umoya mncane nalabo abasiza ukosaba basasho ukuthi abaxhumela amafeni lapha ngemuva basiza nalapha phambili futhi nakhona iyodwa. Hallelujah. Amen.
Bazalwane, uJesu kade ebulawa, uJesu sevukile. Kodwa akukakazeke emhlabeni wonke ukuthi usevukile. Bayahamba abantu, kuhamba abazalwane. Bathi manje Yesu besithembele kuye thina, sesithembile ingane wakho wavusa isishosho, ingane wakho wavusa umuntu ofile lo. uLazaro nje sambona ngamehlo, kodwa namhlanje yena ufile, namhlanje ungcwatshiwe. Nangu Jesu bazalwane, nangu bani? Uhamba no cishe izoya emakhanda sisima uyibeka, izohamba phezulu. Ingright mayiphansi iyakubona abantu. Asibheke nganeno bazalwane, siyeke ifeni inkosi izosihawukela ngayo. Ngicela sibheke nganeno izinto esizikhulumayo uJesu uyazinaka. Asitheni amen. Uma kusuke nikhuluma nidiscussa nenza yonke into ephuma la embobeni yophuthu, asitheni bobo. Uma suke sishaya icilongo bobo asanzani bobo, wasushesha ukhathala manje. Ingani uma ubhobhoza ukhathala, usukhathala manje bobo sebethi ngiyamanje. Asitheni bobo. uJesu usuke khona uyababuza uthi zindaba zini lezenizikhulumayo. Siyakhonza la, kuyaphekwa ekhishini, bayapheka abanye eziko leyinkulu. Hayi, sasithi sizokhona kudlalwa ngathi nje abanye babhizi bashaya abafweni phakathi enkonzweni, thina shiswa yini. Akonento ngizoyimela, akaqashwe muntu njalo. Kodwa abobo uJesu besefika eziko leyinkulu, adlule ekhishini legesi, abuya bakhona la, aye lapha ehholo leyipontshi, ashone ehholo lemphethe, ayobheka laba abalala emarumini, nakhona kuyakhulunywa. Abanandaba ukuthi sizilile, bazilele khona ukushaya icilongo lendaba. Ngicela ukuxoxa bazalwane, sihlala phansi. uJesu ubuza umbuzo wodwa ukuthi zindaba zini lezi eniyikhulumayo, omunye hamba nomunye hamba. Awu kwangena iduna likaMadlanduna. Awu mzukulu, ayi ngeke singayishaya izandla. Ngeni indodana yabazalwane baseMaritzburg, ubaba usalala walale khona. Uma ngikubona mntanami ungena ngesizotha, siphakamisa izandla. Ngibona nalo akafuneka nangu. Hayi asiphinde shaya izandla bazalwane. Haleluya. Nangu lokunye lokuncane kwabafuneka kukhona nangu. Zindaba zini webazalwane lezi engifaka ama-airtime kuze kushisa iselfone. Awube ngisazothenga amaminithi, asitheni ipororo. Iyahlupha nenetwork, ngiyabuzwa kuye ngingabuzwa. Asishoni bo. Musuhlupheka, sithi thina uhlupheka ngenxa kaKristu, kanti uhlupheka ngoba uzigaxa ezindabeni. Futhi uyicreator eyisimangaliso, wena wawudalelwe nje ukubhala izitori.
story singekho usishaya namhlanje sinalela isiqephu sika4 sinalela isiqephu sika24 uyabona abanye nje babezo specialize kuma move bashaya iDerek athi utefile ngala laphuma igazi wafa uyaphila ngala thina simbonile ngala ephuma athi hayi bengelona igazi utomato soso khona abantu nje ababedalela ukushaya ama-move emhlabeni manje-ke abalitholanga lelo thuba bazobagila la bashaya i-move nje bashaya i-move nje ngobhororo asho bhororo po bayiqala indaba ingekho bayenza ibe khona ibe nestarring sakhona. Cela sifunde ivesi lokugcina ngihlale phansi likuNumeri sengihlala phansi dumisani haleluya uJehova dumisani encwadini kaNumeri incwadi yokugcina ngihlale phansi ngokusizwa inkosi zindaba zini lezi nixoxe emabranchini la ngiqhamuka khona unali izulu lasemhlabeni nangomkhulu umtheko bazalwana shayizana sifuna isitulo isitulo thank you sikhona isitulo sikamkhulu bazalwana akekho ngamazi umkhulu umtheko uhamba kancane manje igazi lakhe liphelelela hayi liphelelela yebo umona hamba kancane namhlanje ukhathalelela haleluya asibheke nganeno bazalwane sengihlala phansi abona nje uMC uthi ngiphinde ngikunike wena makhulu wena bani hayi indaba kagogo akushayelwa thayela la akugogozi lutho nje manje bathi abanye ukuthi ithini ingane ezalwe ngumakhulu go asitheni go hayi ngiphuthi isikhathi ukuze bahlale phansi kahle haleluya wangena nogogo bakithi phela uyena esho yathi ugogo mtheni ashaya izandla sentokozweni khehla lakho uhlale eduze kwalo khehla lakho kubambe kahle ushilo omunye ungayifakaza izono wathi akuyi ngokuthi uneminyaka emingaki athi bambele eduze intweko ngoba akuyi ngokuthi umnyaka emingaki iy'moto ziyashayisana noma abantu sebegrey emakhaya iy'moto zenze njani ziyashayisana
Zingqubuzane kodwa bengilinde baze bahlale phansi. Unasi isibusiso. Ubaba uMadlala uyabaxhawula. Uxhawulela thina sonke. Baba nomama uMthembu siyabonga. Siyabonga. Sikhulumile nje silahlela mkhulu besingazi ukuthi uzofika ngempela. Baba siyabonga. Sidumbisa uNkulunkulu, sidumbisa uJesu, sidumbisa umoya oyingcwele. Omnike nje amandla okuzonyathela. Nogogo uMthembu siyabonga. Asiphakamise izandla. Simnikeza udumo. Siyabonga. Amandla nabasika nabashiya. Siyabonga. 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 Isenza lokuhla. Izwe yethu yabonga. Hallelujah. Ngicela ubaba uGumbi ngoba senikhuluma ekugcineni, ngiceleze ngaphambili azosifundela. Senizokwehla ngobonda. Ngiyamdumisa uJesu bazalwane ukuthi angiphe amandla okudlulisa lamazwi. Bengizwe isisindo nentaba ngithi Nkosi akufanele, kodwa ngasizwe isandla esinamandla sithi ukhulume lamazwi, ungawandisi, ungawanciphisi. Ngiyamdumisa uJesu ungenzela lo musa. Ngicela ke baba usifundele manje isahloko sika-12 encwadini kaNumeri. Indaba yethu ithi zindaba zini lezi nihambe niyikhuluma omunye nomunye nihamba kule ndlela na. Angabe bikho umuntu ohluphekayo azaqalekiseke ngoba eyigaxe indabeni ongesize zakhe. Hlupheka ngenxa kaKristu, yethukwa ngenxa kaKristu, hlanjanazwa ngenxa kaKristu, cindezelwa ngenxa kaKristu, ngcwatshwa uphila ngenxa kaKristu, ngoba ngosuku lwesithathu uzovuka. From verse 1. Numeri 12 verse 1. Miriam no Aroni bamelana noMose. Miriam uyajeziswa. Miriam no Aroni bakhuluma bemelene noMose ngenxa yowesifazane wakwaKushe amthathile. Ngokuba wayethathile owesifazane wakwaKushe. Bathi impala uJehova ukhulumile kuMose uphela na, akakhulumanga nakithi na. Ngicela ubaba siphindele lokho. Amazwi abo athini? Athi imbala uNkulunkulu ukhulume noMose akakhulumanga kithi. Uyayizwa ke indaba la ikhona? Bafuna ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma into kuMose abatshele nabo, bayitshela ukuthi ubrother wethu lo, ubrother kanti futhi banenhliziyo embi yokuthi avele yothatha intombazane nje yakaKushe njengokusho kukaNkulunkulu. Impala uJehova ukhulumile kuMose kuphela na, akakhulumanga nakithi na. uJehova wakuzwa. Kodwa lowo muntu uMose wayemnene kunabo bonke abantu ababebusweni bomhlaba. uJehova wayesekhuluma ngokuzumayo kuMose naku-Aroni nakuMiriyamu wathi, wozani nina nobathathu etendeni lokuhlangana. Ngicela ubaba waphinde lawo mazwi. Uyabona mawuseyindabeni uJehova uyezwa and ukubiza ngegama negroup yakho
uthi wena Aaron, wena Miriam, wozani nobathathu. Wozani nina nobathathu etendeni lokuhlangana. Baphuma bobathathu. uJehova wehla esensikeni yefu, wema ngasemnyango wetende, wabiza o-Aroni noMiriyamu. Baphuma bobabili. Wayesethi, yizwani manje amazwi ami. Uma kukhona umprofethi phakathi kwenu, uma mina Jehova ngiyakuzibonakalisa kuye ngombono, ngikhulume kuye ngephupho. Inceku yami uMose akanjani, uthembekile endlini yami yonke. Ngiyakukhuluma naye umlomo nomlomo ngobuso bakhe, ungabi ngamazwi ayimfumbe. Isimo sikaJehova uyakusibona, anesabanga ngani ukukhuluma ngenceku yami uMose na. Ngicela ubaba waphinde lawo mazwi. Anesabanga ngani ukwenzani? Ukukhuluma ngenceku yami uMose na. Ngicela siwaphinde lawo mazwi. Anenzanga kanjani? Anesabanga ngani ukwenzani? Ngicela sifunde uverse 9. Intukuthelo kaJehova yabavuthela, wayesemuka. Ifu lasuka phezu kwetende, uMiriyamu wayesenothoko enjengeqhwa. U-Aroni wambheka uMiriyamu, bheka wayenothoko. U-Aroni wathi kuMose, Nkosi, ake ungabeki isono phezu kwethu ngalokho esikwenzile ngobula. Ngicela ubaba waphinde lawo mazwi uverse 14. 11. Yes. Ake ungabeki isono phezu kwethu ngalokho esikwenzile ngobula. Lokhu sikwenze ngani? Uma ukhuluma uzungakhethi ukuthi ukhulumani, ukhuluma nobani, ukhulumelani. Nikhulumeleni kabi ngenceku yami uMose na. Bayisesuku uNkulunkulu kanti usephimisile. Waphimisela kuMiriam wathi, wathini? uMiriam wayeseba nochoko wabamhlophe njengeqhwa. Lamazwi adlulisela ukuthi ngonyaka weJubhili musu kusilela emuva wena, sithi siyaphambili wena ubunochoko. Uqale kusekile ngenxa asitheni bobo. Zindaba zini lezi enizikhulumayo omunye komunye, nihamba kule ndlela na? Cela ubaba qedele. Nkosi, ake ungabeki isono phezu kwethu ngalokho esikwenzile ngobula nangalokho esone ngakho. Ake angabi njengofileyo onyama yakhe idliwe ingxenye nxa ephuma esizalweni sikanina. Mose wakhala kuJehova wathi, Nkulunkulu, mawukhulukise, ngiyakuncenga. uJehova wathi kuMose, uma uyise bengemkhafulele ebusweni, ubengeke namahloni izinsuku eziyisikhombisa na. Ngicela kuba besela asibheke nganeno basaba. Uma ungena kule ndima yokukhuluma, uzokhuluma nangebandla.
Mawukhuluma ngebandla ukhuluma uthinta umzimba kaKristu. Noma bethi bamazibula. Noma besho phela bethi bamazibula. Ingalibona abantu kanti uqonda ukufeza inhloso zakho. Ngoba lokhu kwahlulela kokukhuluma kuzoqala endlini kaNkulunkulu. Uma ngithi uNkulunkulu wamphimisela uMose wathi uMiriam wathi uphindiselwa ngoba ukhulume kabi ngencebo kaNkulunkulu. Uze uthi anesabanga ngani. Usuyathokoza njengoba umsebenzi uhlakazeka lapha ngakini. Usuyathokoza njengoba lo leader esedelelo. Yabatshela futhi ukuthi mina nginama masters. Yena no JC nje phela. Standard. Usuyathokoza manje ngezinto ezenzekayo lapha la ukhonza khona. Anesabanga ngani. Before uNkulunkulu akuphimisele ebusweni. Ube nochoko olungeke ligezwe. Yimba manje. Sekwanele usulishayile icilongo. Sukhulumile sekwanele manje. Cela ubaba aqedele sihlale phansi. Uma uyisebele emkhafulele ebusweni benebe namahloni izithuko eziyisikhombisa na. Makavalelwe ngaphandle kwekamu insuku eziyisikhombisa. Ngasemuva kalokho uyakuye angeniswe. Verse 15. uMiriam wavalelwa ngaphandle kwekamu izinsuku eziyisikhombisa. Abantu abahambanga waze wabuyiswa uMiriam. Ngasemuva abantu basuka eHaseroti bamisa ehlane lasePharani. Ngicela ngokuyithoba sime ngezinyawo. Ukhona kulo mgodi kungase kwenzeke bakaMose. Abanye bakhuluma ngamagunya athize abazinika wona ukuthi ngifanele. Bakhuluma into engabadingi. uNkulunkulu ukhulume kuMose ukuthi thatha le ntombazane yakaKhushe ibe umkakho. Bona badelela uMose bathi makuNkulunkulu okhulumile akakhulumi ngani nathi asitshele. Yazi ukuthi abantu abakhuluma baze bawunyathela la kungafanele khona basuke bedelela bethi uma pha ikhuluma akasitshelanga ngani nathi. MakuNkulunkulu pha akasitshelanga ngani. Yini le yenzekayo makuNkulunkulu pha akasitshelanga ngani thina. Lalela before inkosi iphimisele ebusweni. Yeka manje. Siyathandaza sizwe. Yeka manje. Qoqulimi lwakho manje sijike ikhona manje. Jesu uyabuya. Akakufica uyigaxa endabeni kangaka. Ucreate izinto ey'ngekho. Wenza nokuthi ungcwabe nomuntu ezwa. Cela que estamos, Baba wethu siyazinikela, siyaphendula